bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Kobengumholi waMageza amahle uPotso bese uchacisa ngezimoto abehamba ngazo kuvela izindaba zokuthi useyiphuca zona njengoba engasaliholi iqembu amaGeza amahle. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel elihamba phambili iRoad Inkezo. Kanti ke mina ngumfeze kuntuthuko ngakho malo bathi elasibona amakomenti manje usemusha lekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Kobengumholi waMageza amahle uPotso bese ucacisa ngezimoto abehamba ngazo kuvela izindaba ezithi useyiphuca zona njengoba ngasaliholi iqembu amaGeza amahle. Abezindaba bathola ukuthi lo mculi uphuce iToyota Fortuner neToyota Quantum bekwazi ukuthi nezakhe zahola iqembu. Kuthi ukufika amadoda angachazanga ukuthi angobani ashaqa izimoto uPotso. Umthombo uthe izimoto bekungezinkampani amathole funerals aphethwe uveze okuhle nala kuthiwa wayethengele iqembu amaGeza amahle kodwa kusetshenziswa uPotso njengomholi weqembu. Kumanje sezithathiwe zipaka inkampani amathole funerals ngesikhathi sithathu uPotso akacelanga ukuthi azibuyise kodwa kuvele kwathiwa akalethe okhiye naye akazange ela ngoba yalwazi udaba lazo kwaba ukuhamba kwazo kusho umthombo. Ethinta uPotso ukuvumela ukuthi izimoto azisekho kuyena abantu banehaba uma bethi ngiphuciwa kubanga njalo izimoto bekuvela kungezinkampani amathole funerals. Ekuqaleni sasebenzisa iToyota Quantum siqembu uthe uma sokuthenga iToyota Fortuner sasebenzisa yona iQuantum besinomshayeli wayo ethutha ngayo abasebenzi bezinkampani ezahlukahlukene ngebhadi ayisekho iQuantum isanda kutshontshwa eGoli. iToyota Fortuner ngiyibuyisele mina kumathole funerals angiphucanga ngenxa yokuthi angiselona iqembu lelungu bengeke ngiqhubeke nokusebenzisa ngoba yayithengela umsebenzi ebengusebenza eqenjini kusho uPotso. Uthe yena usezimele njengoba sehola iqembu lakhe elibiza ngamavikela ambuso. Uthe ngisho eqashwe emcimbini uqasha njengomholi weqembu amavikela ambuso. Kuthinta unala ngalolu daba bengalibamba ucingo lwakho nomlayezo othunyelwe wona kawuphendulanga kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kushicilele bafethu izona indaba esiniletheza namhlanje kwezisenkeze. Mhlawumbe wena engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba ahlanga lapha na comment section isidingide lolu daba ngenza ukuthi bekuzona ehamba phambili namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe kanjalo futhi nokulike nokushare okukhona okukhulu kunakho konke. Nibe nosuku olumnandi. Ngithandana.